Sipho, sibangani mina nawe? Asibangi nosi samukela indaba. IsiNgisi sesiqhuma kuwena. Study session. Wow, Sipho. Wow. Uma nje wazala ngathi nomona manje samukela. Wena wabukisa ngami laphaya. And sengiyakubona ufuna ulanga. Kanti wentombazane ngizokumuhuza. Samukela. Mina angimfuni ulanga. And by the way, it's not my fault that your answers were false. Bafethu, ubani lo nesibindi sokulimaza uMasemithi kanje? Imali. Umboneni ngempela nje ukuthi ulimele. No. Bengihambe nabazali bakhe siyombheka lapha esibhedlela. Azi bafethu kube benginedlozi, bengizonitshela. Manje ngisana asprim show. Ay, lapho bhuti Samza. Esho. Ye wena, ubhuti wakho nje. Hayibo. Bhuti wamani amkhaba umkaka mina. Hayibo. Yawona mfana, nobuso obucwamile. Banone double bed abadlwane. Wena, of course angifani nobhuti wakho. Phela yena ubhuti wakho mumbe ngathi uhlobene nemfene. Sabza mfethu, uma sebethi usesibhedlela, awazi kwenzakaleni ngayo? No man, I don't nothing. Khona into ayaziyo Sabza. Yey. Niyagula yini nini? Senahlanya. Eh niye lento eniyenzayo nini? Hayibo. Aniphatheni kahle nini? Sipho. Ngicela ukhulume nawe eceleni. Welanga. Samke. Hamba. Pho mfethu, udinga ungisiza. Ungifundisele uSamke English. And cause manje Yabo la noxasa kuyabhujwa igameko ngeke kuyabhujwa. Ah. Yibo. Hayibo, sekwenzakaleni manje? Niyamazi lo mfana lo kuthiwa uMasemeji? Niyamazi? Kuthiwa usesibhedlela ushawe ngetshe nesifubeni. Ngimtshele uMasemeji. Hawu kodwa Jesu, qaphela ukukhuluphala kwami. Jesus microwave. Eh? Yazi nami ngizwile kancane leyo ndaba masembe. Ngiyamtshela. Watholakala egrawundini laphayana bemshaye ngetshe. Bafika abantu bamthatha bamisa esibhedlela. UMasemeji la yedwa nje. Kodwa ngusaplaya wami. Hayibo, imani nisamkhumbula lo gelo othandana noLanga? Eh, hayi ba. Ngosengamkhumbula lo wathi ANC Africa is nice. Hayi man. Udonto staff yantombazane. Ungqongqozo wezomjolo. Ngizwa nje. Minister of umjolo. Kanti ngihleba kanje. Hoyibo, kanti ukhona nje sonke lesi sikhathi wena. Fake friends. Hayi. Ngawuhlebile. Kodwa kusala kuhle. Nangu wena uqalile. Nangu uqala ithobile. Kodwa wena ubiza amagama amakhulu. Ngitheni? Ngithe umjolo phaya. Nawe DS. Ngakubhava mlomo hamba ukhuluma nje. Hey. Abanka inhlonipho ngwazi ukufezela mikhona baby bare waze non-believer.